Angibingelele ngiphinde futhi nginamukele la kuNqambothi Media TV 18 wengane zakwethu. Ngicela ukuthi uyavelela ikhasi, ngicela wenze okufanelekile ucofoze subscribe, ulike bese uphinde udlulise ukuphawula lapha ku comment section. Uphumela obala ke umlandeli kaKhuzani futhi oyisikhulumi sikaKhuzani einkundleni zokuxhumana uMax Makhanya waveza indaba zokuthi ingoma kaKhuzani okanye i-album kaKhuzani esanda kuphuma iyadeserve ingoma eyodwa ukungena eingomeni ezizohlukanisa unyaka bese bevota bona njengama Blue Nation. uMax Makhanya wengane zakwethu ucela umsakazo Ukhozi FM ukuba ubuyekeze imithetho emisha yengoma yokuhlukanisa unyaka njengoba eveze indaba zokuthi uxoshiwe lo muntu lo obezonda uKhuzani. Kodwa ke ngale ukukhuluma ngakho nansi inkulumo yakhe, kanti ke ngakuthokozela ukuzwa umbono wakho. Besicela ukuthi lapho Khosini FM lamasimba emthetho abekwa uNondindwa ashintshe manje lawo masimba lawo abekwa ilo Nondindwa lo oxoshiweyo owayekade ezonda iqhawe lethu uKhuzani ethi uyalivalela lapha ya oKhosini. Sinomlando esuqophile si Blue Nation, sishaye i1 million views engomeni ethi angidlali nezingane. Sishaye i1 million views in one day kwi-album ena 19 songs, yabona. Bese siba nengoma ethi Imvongolo kuleyo album etrenda ngendlela eyisimanga, egijima ngendlela eyisimanga. Sicela ukuthi imithetho le eyayibekwe ile ntombazane eyisikhohlakali exoshiwe, sicela ukuthi ibuyekezwe ishintshe, ngoba si Blue Nation sithi ingoma yendlamlenze le ethi ngena kulayini iyadeserve ukungena ohlwini lwe-top 10 yokuhlukaniswa konyaka ngondlela etrende ngayo ingakaphumi le ngoma. Nomlando esuqophile kwi-album yashaya imiliyoni in one day. Kahle kahle alikapheli usuku ngoba u2 awukashaya. Khumbula ukuthi i-album iphume ngo2, so from 2 wayizolo to 2 wanamhlanje Sunday, no ya luphelile usuku in one day ngoba iphume Friday ngo2 emini, so kwabo 2 izolo kwaphela usuku, and then awukapheli ku2 days ishaye imillion longo. Ukhumbula ukuthi akuyona i-single track, ikwi-album sikwenza nje lokho sibhizi sibambe ngapha nangapha. Nansi Imvongolo, nangu Ronaldo, uyabona. Nansi ilokhuze uma wengane yakho kanye nezingoma ezinkulu lapha kwi-top 10 yoKhozi FM. Therefore imithetho ebishawe isitha sikaKhuzani esingasekho lapho uKhosini mayingaqhubeki icindezele uKhuzani leyo mthetho leyo, mayingaqhubeki isicindezele imithetho ebekwe isitha sikaKhuzani. Sithi mayidibhizwe, malishintshe uhlelo lapho Khosini FM. Kusho mina ngumfo kaMakhanya uMax, ngithi alishintshe uhlelo lapho Khosini FM. Sifuna indlamlenze ingene ohlwini lwezingoma ezinkulu lapho oKhosini FM. Nofakazi ninokuthi i-album iphume Friday, izolo Saturday ngo12 beyidlala ingoma yendlamlenze lapho Khosini FM. Ningofakazi. Sithi ke si Blue Nation yonke imithetho ebibekwe uSibongi Ngcobo eyisitha sikaKhuzani, sithi lo mthetho mayishintshwe ngoba uSibongi Ngcobo amsekho oKhosini FM. Inzondo ayishiyile lapho ngoKhuzani, sithi mayistophe, mayingaqhubeki. uKhuzani makakhululeke njengeciko elisebenza kanzima ukujabulisa iSouth Africa, malincintisane kanye nezingoma nazo ezinkulu njengeyakhe.